umngani wakhe yena uyafika lana anginaye mina umngani ngazi kanjani ngathi naye anginayo umngani ngimshiye. Hhayi-ke aloku manje ngiyezwa nami ukuthi hhayi lo guy useyangicopha manje ufuna ukungithatha. Ngalingeka-ke nami sis. Wena khona into enyazayo nemzimbeni ethi ngithatha. Igazi vele liyashisa-ke yabo umuntu wesifazane and ngisemncane ngisanayo imizwa. Manje le nkulumo zakhe vele ngiyayibona ukuthi ziyaphi nami ngilokhu ngathi ngiyamziba. Kulowo mzuzu ngilambile vele baba akanginidisa embhedeni. Hawu ngalinye ilanga-ke hawu sesagcina siganga-ke. Nomngani. Hhayi ngezwa ukuthi yena ushaya khona. Uyashaya khona cha yena ushaya khona impela. Angeke ngikhomperishe ukuthi kudlula ba kodwa nje cha yena ngangimuzwa. Kwatholakala ukuthi sesigcina sesintshontshana permanent. Nintshontshana nini? Njalo baba makazongena ebusukeni uzofika. And lapho-ke nakhona into lokhu uyi-emphasize ukuthi ubaba wakho uyakuthemba. And yabona iyona nto engidlisa ngamahloni ukuthi nganginako ukuthi hey bo baba nakangathola ukuthi ngenza lokho. Sanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni. Namhlanje sivashela udadewethu othi naye uzosharisha esakhe isitori ukuthi yini le eyambuyisa emendweni. Sawubona. Yebo sisonjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Cela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi-ke uba igama uqhamukaphi? Sanibonani babukeli emakhaya nonke ngiyanibingelela igama lami ngibongiwe wakadlamini. Ngokwekuzalwa ngizalelwa eSwazini but ngihlala eThekwini ePinetown. Ngihlala eThekwini ePinetown. Ubongiwe. Bongiwe yebo. WaseSwazini. Ngiyaluza ulimi lakho uthi-ke nangathi ayikho into engiyithanda njengeSiswati. Weswali nansi. Lalela khona bazokhulunywa ugayi. Songasezwa lutho. Weswali nansi. Kuthiwa nje ngathi asikhanuka ukukhuluma. Hayi. Kanti sikhuluma nje kahle. Khona omunye sesisonta naye bayikhuluma ukuthi awukhulume futhi angikho interested ngifuna ukuza la. Bakuyekuthi siyadekela. Angeke kufanele ngifundise if there's one language engifuna ukuyazi iSiswati. Futhi nazi ukuthi makuthiwa ngiyashada ngishada umSwati. Hayi kwakungabononga nona uthando ngoba ngifuna akhulume nje ngimuzwe. Futhi kufuna vele akufundise. Ugcina uchaze ugcina usade naso iSiswati. Yeah, bongiwe. Ukhule eSwazini noma ukhulele khona la ePinetown? Ngikhulele eSwazini sisila eThekwini ngifike 2019. 2019. Yebo ngokuthofu nomsebenzi. Oh, okay. So eSwazini buhle nabazali bo2. eSwazini khona make nabantu abakithi nabantu abami. Babe sowashiya ke nje njengoba ngilana khona make ekhaya nabantwana bakho. Yes. Bantwana bakho bangaki? Nabantwana abathathu. Nabantwana abathathu. Okay. Ama-siblings akho? Ongaseswazini ngimngedwa lo laThekwini. Ngisho bangaki? Siba u5. Niba u5 wena wesingaki? Ngokuqala. Oqala. So umlisa ke nihlangana phi naye? Umlisa lona sasihlangane naye like sasihambile nabangani bami. Khona eSwazini? Yes, khona eSwazini. Sasihambile nabangani bami. Siyofuna izindawo ezimnandi-ke yazi singama girls siziphume siyoyijabulisa nje okay. Sasihambile nabangani bami kwaba mnandi. Then kwaba khona guy nje lohlele khoneni ahlele yedwa lapha. Angibuka nje ngilongitshontsha noma buka nawe wafuna umcorrupt. Like ngangimziba yabo. Uyubona ukuthi nawubukele base yakhona kubona ukuthi ngathi kukhona lokubuka ukuqhamuka kule side. Ngizolapho wazi wangibuka nami ngimntshontshe ukuthi umbuke nakabona ukuthi ngiyambuka shone phansi hayi kube right kwathi-ke ngisikhashana nje sincane ngiphume ngetoilet hayi angijahe kangilandele athi solo siswazwa right unjani ngithi singaphakathi ngicashela inamba yakho ngibele ekhaya awukahle mfethu ngizole kuzophuza lana awukahle yabo hayi ngimzibe-ke vela ngiye naye ngihambe ngetoilet ngibe ngihlale phansi. Ngicocela bangani bami ngena simbe ngisayi boThomi phela yazi noma lo guy silapha ekhoneni bathi boThomi bathi ayo ngani wabazwa right yini inkinga yakho ngisayi ngiyasaba bathi ayibo ngizokwenza isilima mfethu sifuna imali okay bangani bami vele banalo ukuthi ufune asithengele tshwala kanti of course yeah hayi uzoza serious nami ngamqoma ngoba naku phela yabo
ngase ngithathile ngoba ngani babona ukuthi hayi ugayi right or right nacela ngimbona sengimnaka but nje yabo yibuki hayi nase sihamba ke ngiye kuyena nginikeza ama numbers bese sihamba ekseni call ngavuswa nguye ekseni wangifonela wathi ngiyamkhumbula yini ngase ngiyamkhumbula manje imaki na ukhuluma isiSwati yes ukhuluma Swati okay ukhuluma Swati ukhuluma Swati but mina sengiyamixa ngoba usowangala futhi so wakufonela wangifonela ke ekseni wathi amkhumbula gayelo kanje ngathi mina yes ngiyakukhumbula wathi uyafisa ngani ngasiphinde sihlangane nje into leserious ngathi okay ngizolenza impilo ngizohlanganisa ukuthi sigcine sibonana okay wase ngabajana ngeweekend kwakuzokusa kube iSunday ngalelo langa ngimbona ngomgcibelo wafuna the following weekend okay salenza so asabonana ke manje matshwaleni because mina ngathi okay mina if userious ukuthi ngibone asihlangane matshwaleni maybe singahlangana eTown take me on a date mini ukhona konke lofuna ukusho okay ingakafiki le weekend ukuthi sibone wayehlezi nje angichecka nami singacanga ngisatheka ngizayibo look gayi ngathi userious ulele njani usudlile yini yabo nje into kanjalo maka ngifica ke ku WhatsApp mhlawumbe ngi-offline athawu yazi usuku lokubu offline unalo nedata ngisho nokuthi hayi benginalo ngibhizi emsebenzini athi hayi yazi ngicishe ngakuthengela idatha ngibe like hawo look hayi okay hayi sagcina sibonana ke nagayi ke vele sahlangana ngale weekend wabeka lidaba lakhe ke ngenhlahla ngivele nami nganginganawo umuntu oserious nganginomuntu nje unomuntu nje hayi umuntu bengazi ngithi hey guys umuntu ufuna kuba nabantu nje so lo gayishe mwathatha inhliziyo yami ngabona ukuthi wow okay kwagcina ke kuba into serious wamshonisa phi umuntu nje wavele nje wanyamalala ngimlenga manje ukuthanyamala wayena kungifuna sengiva ngazo ukuthi nje so yangibhora ngoba sengibona umuntu omusha serious because nawe ingana kungicheck ifoni ukuthi right yabo ngicala into enje nje ukuthi hayibo ngathi lo unomehluko kunalokho ngagcina ngimtshela ke naye ukuthi mfethu semove on cause naye vele wayenemaphutha akhe veleke awayewenza ngifisa vele kuthola umuntu lo serious ngicela ngimyeka hayi ke ugayi ke lona sesiyathandana ke manje kwafika usuku sokuthi ke sigcina ngivashele endlini yakhe wayehlala endaweni lesedorobheni yena mina ngihlala elokishini nje yabo so ugayi sahlangana ke naye wangitshela ukuthi uyafisa kuvela ekhaya hayi sagcina into serious vele wagcina asangishada ugayi lo ngamfica anganayo ingane kwase ngibhode nje ngathi sokhula khulile kunami so wangitshela ukuthi umfazi wayenaye wasweleka so akanawo umuntu odinga umuntu oserious ke wathola mina ke saba writing respect angenza yonke into so wa propose so gcina ngipropose ke sisi kwase ke lapho so eSwatini nenzani nalobola khona into lokuthiwa teka yes ukuteka kusho ngezo lokuzeka ukuzeka angazi mhlambe kwenziwa njani eSwatini nje maqala kucela umuntu kucela kahle ufakwe esibayeni mhlambe ukhishwe ekseni ke ngovivi mhlambe leko kuyadependa ukuthi bacabangele kanjani but leko 3-4 ikakhulukazi ebusika kodwa kungagcukanga ukhishwa kanje uyavakasha ekhabo bhodi kuba ungazothi athi bhodi kunomcimbi kubo kanti umcimbi nguwe kahle bayokuteka lapha bayokuteka lapha esibayeni okay ngicela ukusho umshado ongilalela lapha ngicela ukutekwa nami bangiteka ke bathela inyongo hayi ke kwamba wamagcina kasangikhiphilile ke inkomo angilobola yes okay I'm sure it was a beautiful day very beautiful so nenzani nashada ngokwesilungu noma nashada wangilobola wathi sangilobolile ngokwemshado wangishada ngokwesilungu okay umshado omhlophe okay yes. So how was your day lomshado
Phela uluhle kakhulu sisi. Ngoba nje kwakuhle nje impela nje si happy futhi yabo. But bese singakabi nayo ingane ke. Okay, sathi sishadile sesina 4 years sishadile naye. Solo ke sisi senzise sishadile sina 4 years sizama ukuthola ingane ke. Okay ke sizama ukuthola ingane. Okay, umuntu amkahle kahle wayenganginetisi. Okay. Wayenganginelisi. Wayenganginelisi kanjani? Like ngathini shothi kwakungayena umuntu othanda ucansi. Oh, when you active. Not ukuthi I was active. Ikhona lento ukuthi umuntu mayeke akuthinta. Uthola ukuthi ukuthinta nje uyithulele. Maka akuthinta uthola yena ukuthi nasa right or right. Mhlambe mina the more mhlambe sengizwa ukuthi hayi ubhlungu phela sisi nje kungakhululeki nawe nezocansi yena beka ngilomuntu oshesha akhathale kanti so umthintile yena yabo umuntu nje ovilaphayo bengenze ukuthi mhlambe esebenza kakhulu ngicabanga yes bekakhala ngaloko ukuthi bemsebenzini akhathele nje not like ukuthi bengithanda ucansi but kuba isikhathi ngaphandle kocansi kodwa husband alright. Ayibeka right wayengenzela yonke into wayengithemba ke futhi kwasho ukuthi owekuthemba kakhulu kwasho ukuthi ugirl akaneliseke embedeni hayi ngangilamba sisi because bekuphela boma 2 weeks ngangize ngimsole sisi ukuthi mhlawumbe khona ntshontsha khona ngaphandle indlela nje kwakwenzeka ngayo but uthola ukuthi akantshontshe angikho sure awukho sure angikho sure because nawe ngumuntu ohleza akhatheleke lento yayingisolisa ukuthi hawo manje senishada iminyaka emingaki ngoba nize nibanga indaba yasempedeni sesina 4 years sina 4 years nina ingane asinayo ingane sisayizama ke lengane sizama yona ingane asinayo ingane siyayizama ke ingane futhi into eyenza ukuthi mhlambe ingatholakala lengane ingoba vele babazi wayehlezi angumuntu okhathele yabo wayengekho active kakhulu. Okay, ngokukhathala kwakhe kubabazi ke nenze njani nathola odokotela mhlambe yini nayenza ukuthi nisolve le problem? Hey sisi, yabo njengoba ngilana nje iyona into engizoyikhuluma ukuthi umshado amagcina amoshakala. Ngesimo sokuthi kwakhona kumngani wakhe wayenokufika naye omunye ugayi nje shothi waye sanda kufika endaweni wayesebenza naye but bangasebenzi ngesikhathi esifanayo. Okay, wayenokufika lo bhuti ke wayesenganazi izinto eziningi endlini yakhe wayenokufika naye umyeni wami babukela iTV shothi ngiyabenzela ukudla ngiyabaphakela bobabili. Kwathi ngalelinye ilanga ke umyeni wami angena ebusuku. Okay, ngangena ebusuku ke lo bhuti ke vele wasejwayele endlini vele mina ngingayingane ngihlezi ngingedwa wayenokufika ke kodwa umyeni wami wayazi because ngangimtshela ukuthi hayibo yazi umngane wakho bekafikile but uye akhiye emasongekho wesikhiya asifake la sesifaka khona makabuye ngoba yena akabe sebenqena ukuvuka ekamerweni asathatha sikhiya. Yes, hayi angabi nankinga ngoba wayengithemba mina. Hayi mina wayengithemba kakhulu anganankinga kanti nganye ilanga ke kuzofika sathane. Hayi ugayi ngambona ukuthi hayi wakwavelela usathane lo gayi anokungibuka ngenye indlela nje ngingayi understand ngicina sengimnaka ukuthi kwathi nganye ilanga nje ngimlethele iglass yamanzi afikile abukela iTV because ngabayethi nakafika abukela iTV ngangimshiya edining ngiyivalele ekamerweni. Kwathi nganye ilanga nje acela amanzi okuphuza ngamnika amanzi yovela ngithinta kancane la. Hawu ngabona ukuthi ngimzibe aso ngithi nangithi ngimnika lamanzi athi ucela ngihlale phansi ufuna sixoxe. Hayi ngihlale phansi ngimlaleleke usuyangitshena ukuthi mene umngani wakhe yena uyafika lana anginaye mina umngani kazi kanjani ngathi naye anginayo umngani ngimshiye. Hayi ke aloku manje ngiyezwa nami ukuthi hayi lo guy useyangicopha manje ufuna ukungithatha. Ngalingeka ke nami sisi. Wena content yazayo nemzimbeni ethi ngithatha. Igazi vele liyashisa ke yabo umuntu esifazane and ngisemncane ngisanayo imizwa. Manje le nkulumo zakhe vele ngiyayibona ukuthi ziyaphi nami ngilongu ngathi ngiyamziba. Kulo mzuzu ngilambile vele baba kanginedisa embedeni nawo ngalinye ilanga ke hawo. Sesagcina siganga ke nomngani. Hayi ngizwa ukuthi ayena ushaya khona. Uyashaya khona cha yena ushaya khona impela angeke ngicomparison ukuthi kudlula ba kodwa nje cha yena ngangimuzwa kwatholakala ukuthi sesigcina sesintshontshana
permanent. Nintshontshana nini? Njalo baba makazongena ebusukeni uzofika. And lapho-ke nakhona uTodu lokhu i-emphasize ukuthi ubaba wakho uyakuthemba. And yabona iyona nto engidlisa ngamahloni ukuthi nganginako ukuthi hayibo baba nakangathola ukuthi ngenza lokho. Ya naqhubeka Saqhubeka sisi. Kwathi ngalinye ilanga kwaqhuma ikhondomu sisantshontshana. Yaqhuma ikhondomu ngathuka ngathi awoma. Hayi ke uGayi wanginikeza ke imali emaphilisi ukuthi ngihambe ngifuna morning after kuseni ngoba naye waba like hayibo phela nomfazi womuntu ngekulunge asenze sure ukuthi sayivikela nawe uyivikele. Hayi ke wanginika imali ngavuka kuseni ngayidrobheni ke ngawaphoza amaphilisi. Kanti umyeni wami uzofika same week. Kube mhlambe kwakudlule amaso insuku ezo6. Umyeni wami ngevela nje phela umyeni wami vele zizame ingane. Yes. Hayi ke silale nobaba ke kuthi nje after 2 weeks ngazizwa kahle. Hawu mangazizwa kahle. Hayi ngihambe ngothenga pregnancy test. Hayi ngimtshele babazi angazi mina uvele ngitshe ukuthi phela yababa ingane because lo yangangiphuzile amaphilisi ngisaved vele. Usukhohliwe ukuthi awekho 100%. Khohliwe mina ukuthi phela amaphilisi ngeke uzowathemba. Kufana nayo ikhondomu ngeke uyithembe. True. Mase iqhumile nje ukhona omunye ovele athi hayi kulungile akunankinga but thina senza sure ukuthi siyawathenga amaphilisi. Ngiyathenga ya. Hayibo sisi mina bengazi ukuthi nawo morning after buya jumpisa abuya ngenza umsebenzi wawo. Uthola ukuthi umithi Thothi ngikhulele ngitshele umyeni wami ukuthi kukanje sijabule ke ngoba kade sazizama. Hawu shema jabule ke nitshele nomndeni wakho ukuthi sesitholile ingane kanjani njani. Sisi only to found out okay kusanjalo izalwe ingane. Mayizalwe ingane yayina 2 years. Isemsami ingane kwenza kwenza amasiko. Kwenza amasiko kutholakala ukuthi ingane akuyona la ekhaya kuyona semshadweni. Wena unjani ukuthuka lapho? Hayibo ngakhipha amehlo sisi ngazwa ngisheka ngashaya livalo. Ngathi kanjani manje? Hayi cabanga ngibuyisa umcondo ngithi hayibo kanti ngenzeka kanilento ngoba wena sisi ikhondomu kuloya ganya ntshontsha naye yaqhuma kanye. Yeah. Angifuthi mbe manga asiyekanga sasilokhu sichubeka but senza sure ukuthi ikhondomu ayichumi nje. Kodwa nje ngangakuthemba ukuthi kungaba ngiyakhe ngoba vele emaphilisi ngangiwaphuzile yabo. Ngavele ngarelax ngoba vele ngangijese yakhe. Manje ke mase ngithola ukuthi akuyona yasemshadweni ngathuka. Ngaba like hayi akukwazi ukwenzeka kanjalo. Umyeni wami ke wayengilwela akathi angekwenzeka kanjalo because wayengithanda and wayengithemba. Wayengacabanga ukuthi ngenza into kanje yabo ukuthi sengaze nje ayikho into ayicabanga ukuthi ngingayenza empi yabo. Hayi ke ngivele ngishaya livalo ke umyeni wami angikhulumise ke asho sesisobabili ke lapho uthi hayibo kwenzakalani ngithi hayibo hayi mhlawumbe uyabheda. Hayi ke sikhulumele babazi hayi angabi nankinga futhi nje angasolutho. Hayibo mina ngisuke lapho ngidonsa ifoni sakambili umyeni wami ngitshele lo cause lo ngaya naye komtshela ukuthi ngikhulelwe. Mangemtshela ukuthi Mawumtshela ukuthi ukhulelwe kwakuyini inhloso yakho? Inhloso yami ukuthi ngimtshele ukuthi ngikhulelwe ngangifuna ngiyeke salisiyeka lento esenzayo ukuntshontsana ini sekunengane manje. Ngangafuni futhi umyeni wami ayithole lento ukuthi kunento kanje sengifocus kuyena ngoba vele umyeni wami sehappy ngami sesi-right sesithole into esiyifuna ngangifuna nje ahlehlele kimi yabo. Yikho yona inhloso yami leyo. Hayi ke vele uGayi ke saxabana ke sesingasakhulumisa naye ke lo Gayi ke nje yaphela into yethu futhi wathutha wasuka kwale kuleyo ndawo sahlala wahlala ngaphansi wahlala ngase endlini wasuka wathutha wahlala somewhere ngingamazi ukuhlala lapha. Okay sengiyamfonela ke manje ngiyamfonela ukuthi hayibo kuyiwe emsamo ngengane kanje engane kuthiwa iyona lapha suke lo aqhume athi hayibo kanjani ngisho mina ukuthi hayi imsamo ingane iyasho ukuthi akuyona la khaya emshadweni akukho okunye ngisola ukuthi nguwe so bengicela ukuthi lento le ungayivezi ihlale kithi sobabili avele anqabe kuGayi hayibo
athi hayi akwenze vele ugane wenganayo ingane. Oh no. Wenganayo nayo ingane. So uthola ligiya ke manje sokujabula ke manje sizoba nengane. Yomunye ingane sina 2 years. Sengathi 2 years cabanga. Iyondle ngumyeni wami nami angifuqa ngangingazi ngangiblank ngangacabangi ukuthi yakungenzeka into kanje because sazama sayisebenzisa protection yaqhuma sazama iplan yesibili ukuthi ivele kungenzeki lutho but angazi amkwenzeka kanjani because njengoba ngisho ukuthi umyeni wami indlela angithemba ngayo wena lokhu kubelesele lokho ne hayi ke ugayi ke manje sofuna kungilwisa manje ufuna ingane yakhe ufuna wena nengane noma no ufuna ingane yakhe akasana ndaba nami phela mina vele ngishadile yabo ngumfazi womuntu vele kahle kahle mina naye sasingajola sasintshontsana yes so kwasigcina ke kwenzeka lento eyenzeka but ke manje ufuna ingane akanandaba nami oh my goodness futhi indlela andwayesho ukuthi anginandaba nawe noma umshado wakho kulahleke mina ngifuna ingane yami hayi ngivele ngibe senkingeni ke sisi ngingazi ukuthi ngizokwenza njani ngiba sathe ngosami ngiyamuncenga ngicela ngaveli umyeni wami ke angithemba ngangokuba laba basemzini bese bakhulu banokukhuluma yabo umlweni wami mina namahleza sesayidini lami nokuthi nje such a good man ngeke kwenzeke kanjalo kubuye kungathi kubona ngathi noma kucala phansi noma kwenzakaleni manje ngiright la mshadweni ngihappy inkinga sengilo lengangitshontshana naye ufuna ingane yakhe la ufuna cabanga sisi emva kwa 2 years ngangitshela ukuthi mhlawumbe uzothi hayi kodwa nje wavela waba happy ukuthi ngithi mina ingane akuyona semshadweni yakhe akusho ukuthi mhlawumbe la kubo lamhambela ngoba mhlawumbe ayicabanga ukuthi umuntu akanangane angazi sisi kwenza and then ke kwenzakalani emva lokho emva kwaloko phela sisi wagcina ahamba ayoconfess waconfront umyeni wami waconfessa ayomconfront wamtshela ukuthi lengane abeloka yondla akuyona eyakhe ingane eyakhe kahle kahle uzomtshela ukuthi kukuyena umyeni wami ukuthi wenza njani kodwa lengane ayondlayo akuyona eyakhe ingane yakhe hayibo umyeni wami wakumangala manje ukuthi awu kwenzakalani uchaza ukuthini umngane wami engikwethemba uzongitshela ukuthi umfazi wami unengane naye lengane le ngitshethe yami asisho sonke ubhuti story athi mina indaba ngizizwa ngalo ukuthi khanjiwe kwaye emsamo futhi ngitshelwe nguye lo bekathi angifihle what exposure nje bekathi angifihle ngizokutshena ngokuthi ingane ngiyayifuna amtshela ukuthi uyayifuna ingane yakhe sisi ngahlazeka ngalelo la ngaqoqelwa umthwalo wami uqoqelwa uba yena indoda yena himself wathi ngimhlazile nakubo abengihlezi asesayidini lami angikhulumela hayibo yabo sisi nganginestress sokuthi hawe ma umuntu wami uzoshawa iheart attack ngenxa yami ngibudedengu bami kodwa ke sisi ngaxolisa kwafana hawo ngaxolisa kwafana waphela ke kanjalo umshado ngabuya ngangitshela ukuthi mhlawumbe usazongifonela phela asho ukuthi ucela sibuye angifuni icembe mangasisi ngangimthanda yabo and lokuthi sitshotshane nomngane wakhe kwakungakona ukuthi mhlawumbe ngangithanda kwakungakusiwo ukuthi mhlawumbe ngiyamcheat sasintshontsana nje akaze nje omunye wathi hayi asithandani sasintshontsana ngoba ngala angisutha shame ngala ngangilamba kodwa kukhona uthando kodwa uthando likhona umyeni wami yenza yonke into ngangasweli so manje iphingane isale eSwazini iseswazini ingane la ikhona ihleli umngane uyayinakekela kahle uyayithanda ubaba sekhaya na nike nabonani bonayo nakhuluma hawu sasikhuluma ngaleso sikhathi nje ngisamncenga wagcina shintsha nama-numbers angisamthola ngimazi nokuthi ukuphi kodwa yena usaphila yebo sure so manje ke ngoba uthi ufike ngo-2019 la kwase ukubaleka kwakho yabo njengoba ngila South Africa ngahlazeka kakhulu endaweni ngahlazeka kakhulu emphakathini
nasekhaya ngabaphoxa kakhulu ukuthi ngafundiseka kanjani waye ngibahlaza. Wabona ukuthi ngeke ngibaleke. Ngatshela nje kwami umzali ngathi mama yabo nje ngizobabukelwa ngibani labantu ngoba la ngihamba khona kwangathi ngibona ngumhlaba wonke. Uthe ekhaya unengane ezu3 noma 2? Nengane ezo3. Ezu3. Yebo. Lezi ezinye zaba ezomuntu awe ma. Ezomuntu engangihlangane naye. Emoshekile. Awe ma. Ezomunye umuntu wahlangana naye after baba sekhaya. Ibuka amahloni kwena. Ebo ilento yokuthanda ne. Aw Jesu. Ilento yokuthanda izinto. Yebo. Wabaleka futhi nazo ayishiya khona la. Kodwa ke it's not for us to judge. Tell me ke usawucabanga umshado? Ngirahle siswami yabo njengoba ngilana ngosebenzela izingane zami. Kuthi ngibe right nasekhaya babheke mina. Yeah. Sengi right. So right. Mase ngithanda nje ngibe nganeno not into serious. So usacabanga ukuthi usazofuna umshado? Nayi angiboni into la ngqondweni yami nje ukuthi usebenzele ingane. So anali ibhobhodlwane ngala. Awunayo inzule ngala. Ayikho umzulo la. Ayi lana ngeke la. Ayo. Ukhona. Kodwa nje akusinto serious ngoba nama ngifuna uba serious. Uzothini mayikubona? Noma naye wazi ukuthi ke nakukho serious ayigayi wena. Hayi ungehlule. Ungehlule. Uzothini mayikubona? Hey. Angimazi uzothini kodwa nje angazi. Akukho serious. Akukho serious. So ngasaqhamuka serious? Angifuni ngiyabatshela ungabe serious ngibe ebunzimeni. Uyabona sisakuthi umzimba obadala ba. Ngime ngenza thiwa ngesiZulu. Wena wamosha. Ngime ngamosha. Hayi, ngiseswati ngenza budlabha. Hayi Madlamini. Wenza budlabha Madlamini. Yo, hayi ngiyasizwa ke isitori soMadlamini ukuthi hayi kwabheda yena. Yena akabuyelanga ekhaya. Wapakisha shiya nasekhaya wathi nje ngiyiwela ibhoda angisahlala ngokuhlala kwala. Yo akukho kufihliwe bakithi ongasoze kwavela kubalekile iqiniso emshadweni kodwa akasikho lapho. Please don't forget to share, like and subscribe ngulungisa ngithanda kakhulu. Thank you for joining us for isiqephu sethu se ngabuyelana emendweni. Siyabonga kakhulu. It's the Black Life TV.